UJESU uyinkosi, uyinkosi ephakeme. Ngoba nale wakujali mangiqeda sizomisa izinkonzo ihambe yodwa sithole isihloko salento engikhulumayo. Ekuseni-ke ngibe nengxoxo, uzozwa ngengxoxo ukuthi uzokhuluma nobani. Kuqhamuka umbuzo othi ufike ubabuze ukuthi baphilelani. Ngiyambuza-ke uphilelani, yini uphilelani? Ngase ngiphendula-ke ngoba nami ngiyingxenye yethu. Ngathi siphilela ukufa sihambe sezulwini. Ukhona ukuphikisana nalokho? Siphilela ukufa sihambe sezulwini. Ngimangale ngibona noma ikhehla kezwela ngoba abekuyona impilo yabo, ikhehla lomlungu. Khona sebehlala le ndawo abantu abamnyama. Ukubona lihamba kabuhlungu, ligugile. Iphume endlini zabantu abamnyama ukuthi uNkulunkulu wayidala le ukube liyakwazi ngabe liyaphuma emzimbeni life ngokwentando yalo kunalokuhlupheka. Alikwazi ngoba lilinda ukufa. Ngase ngiyakhonethwa lwana nisenimvumele ukuthi siphilele ukufa. Asiphilele ukufa kwabazalwane. Hayi asiphilele ukufa. Nginikezwe amavesi amathathu engizodlula kona kuyona inkonzo. John chapter 11. John chapter 11 verse 25 no 26. UJesu ekhuluma noMartha. Wathi uJesu, mina ngikuvuka nokuphila, okholwa yimi noma efa wokuphila. Naloyo phila kholwe yimi kasoze afe naphakade. Uyakholwa lokho na? Asisezudlula-ke empendulweni kaMartha. Uthi kobe khuluma nami, siphilela ukuphila, asiphileli ukufa. Ngoba yena ungukuvuka nokuphila, okholwa uye noma efa uyophila. So asiphileli ukufa, siphilela ukuphila. Ngase ngizonikezwa isambulo chapter 20. Bengiqale ngayo lento, yikho ngenza lento engenza. Isambulo chapter 20, verse 4-6. Sisaphendula umbuzo ukuthi siphilelani. Siphendula ngevesi. Mawuqala verse 4, Isambulo chapter 20. Ngase ngibona izihlalo zobukhosi. Bahlala kuzo banika ukwahluleka. Ngabona nemiphefumulo yababenqunywa amakhanda ngenxa yokufakaza ngoJesu nangenxa yezwi likaNkulunkulu. Nalabo abangakhulekanga kusisilo nomfanekiso waso, nabangamukelanga uphawu lwesilo ebunzini labo nasesandleni sabo, baphila babusa kanye noKristu iminyaka eyinkulungwane. Verse number 5, lalela kahle ukuthi siphilelani. Abafileyo ababesele ngabaphila yaze yaphela iminyaka eyinkulungwane. Lokhu kungukuvuka kokuqala, siphile ukuvuka kokuqala. Verse number 6, ubusisiwe ungcwele onesabelo ekuvukeni kokuqala kulabo ukufa kwesibili akunamandla, kepha bayakuba ngabapristi bakaNkulunkulu nabakaKristu, babuse kanye naye iminyaka eyinkulungwane. So uma uthi uphilela ukufa, ngoba thina sithi siyalala wrong, noma-ke uphilela ukufa kwesibili kusho lokho. So asiphilele ukufa, siphilele ukuvuka kokuqala. Lapho uJesu ezobuya elanda ibanga, sivuke emathuneni. Uma singakafi siyoguqulwa, kodwa ngeke sibandulela sebelele, bona bovuka kuqala nemizimba emihle. Bese sihlangana sonke emafweni enqoleni nasezulwini, isithathe sihambe siye ekhaya. So
So yileyo nto esiphilelayo ukuzizwakale kahle ukuthi siphilela yona. Base Philip chapter 3 besokudinakele ukuthi ngifunde nabo nengikunikeze ngaphinde kucabanga ukuthi uphile ukufa. Sikala Philip chapter 3 sikala ku verse 7 siya ku 14 maningi wona angizoshumayela ngawo ngizothinta kancane bese siyenkonzweni. Kanti-ke lokho kwakunzuzo kimi ngakushaya indiva ngenxa kaKristu. Yebo impela konke ngikushaya indiva ngokukhulu bokumazi uKristu uJesu Nkosi yami. Engilahlekelwe yikho konke ngenxa yakhe. Ngikushaya izibi ukuze ngizuze uKristu. Ngikushaya izibi ukuze ngizuze uKristu, ngifunyane kuyena ngingenakho ukulunga kuya ngomthetho. Kodwa lokho kuya ngokukholwa nguKristu. Yisho ukulunga okuvela kuNkulunkulu ngokukholwa. Laleleke ukuthi siphilelani. Verse 10. Ukuze ngimazi yena namandla okuvuka kwakhe nokuhlanganyela ezihluphekweni zakhe ngimfuze ngokufa kwakhe. Uma mhlawumbe ngingase ngifinyelele ekuvukeni kwabafileyo, kungesikho ukuthi sengikubambile nokuthi sengiphelelisiwe, kepha ngijonga ukuba kumbe ngingakubamba yini lokho nami engabanjelwa khona nguKristu, ukuvuka kwabafileyo. Siphilela ukuvuka kwabafileyo. Sidela yonke into ngenxa yokukhulu bokumazi, kumbe singakubamba nesakubanjela njengoba namhlanje sikhumbula usuku lokuvuka kwakhe. Sidinga ukuyibamba into esayibanjelwa. UJesu wafa efela izono zethu, wavuka evukela ukuthi nathi sivuke kwabafileyo. Yileyo nto ephilelayo. Bonke abantu bazokufa. So mawuphilela ukufa usho ukuthi wenza exactly into eyenziwa yini abahedeni. Asiqhubeke. Verse 13 noma ngivele 12. Kungesikho ukuthi sengikubambile nokuthi sengiphelelisiwe, kepha ngijonga ukuba kumbe ngakubamba yini lokho nami engabanjelwa khona nguKristu Jesu. Bazalwane, angisho ukuthi mina uqobo sengikubambile, kepha kunye engikwenzayo ngikhohlwa okungasemuva, ngizelulela kongaphambili, ngijonge emgomeni emkhomelweni wokubizwa okukhulu kwaphezulu uNkulunkulu kuJesu Kristu. Yileyo nto esiphilelayo bazalwane. Mawuphilela lento kudela zonke izinto ezinzuzo kuwe uzikhohlwe ngokufuna ukuvuka. uJesu wayidela izinto eziningi ezazenzeka emhlabeni. Wakudela ukukhonzwa, wageza abafundi inyawo, wathi ngiyanibonisa ukuthi ofuna bamkhulu akenzeni. So sidela yonke into ngenxa yokukhulu kokumazi, ngoba sifuna ukubona singakubamba yini esakubanjelwa uKristu namhlanje ukuvuka kwabafileyo. Into esemqoka ukuvuka kwabafileyo. Sivuswa ubani kwabafileyo? Umoya ongcwele wavusa uJesu kwabafileyo. So umoya ongcwele avusa uJesu kwabafileyo ubizwa ukuthi ube umzalwane onomoya ongcwele ukuze uvuke ngalelo langa, ngoba ngeke uvuke noma uJesu ezobuya sisaphila ukuze uguqulwe. Ngeke uguqulwe umoya ongcwele engekho kuwena. Leyo message ukuthiwa nginikezele. Kade ngibuzwa ukuthi ngiphilelani, siphilelani, asidluleke kodwa sesingayibhali indozi ukuthi ube ihamba wona.